Nkonkonkonkonko, sivulele, ingazivaleli ngaphandle. Nathi sifuna ukuphila soft life, soft life. Nkonkonkonkonko, sivulele, ingazivaleli ngaphandle. Nathi sifuna ukuphila soft life, soft life. Nkonkonkonkonko, sivulele, ingazivaleli ngaphandle. Nathi sifuna ukuphila soft life. Phatha, phatha. Kade ngangitshela imali yakho ngizokukhokhela, ngizokukhokhela imali yakho. Awu phatha, hawu, ngazoba eParis enginganashukela. Angazi mina, angazi mina. Sengizokukhokhela imali yakho mase ngitholile. Ngithi angizange ngikhulume nawe emngcwabeni kaGasa, ngakutshela nje ukuthi wena uzofika ungcwabe, wenze konke lokho. Awuzange ngikhulume nendaba, khulume nendaba yemali. Yini manje baba? Noma usacasula indaba lengane le? Indaba yemali. Bafu 70% awuyilutho baba. Lengane sisazoyishasha. Thana ba. Thala. Inyoni vele le, uyayibona nawe. Vele baba, kuzoba lula bakusho. Bawusho wena baba, kuzoba lula. Bafo, awungihleke ifesi baba. For 2 minutes. Ngabe uhlala ngani yakhe ke? Usifuna 70%. Baba. Sengihlale nayo inyanga. And angikaze ngikuze ukhuluma ngomndeni wakho nokuthi usukaphi, baba wakho, kwenzakalani. Angazi. Yazi baba, angazi ukuthi ngiphendule noma ngiphendule baba. Ngoba le nto bafo ngibuza yona nje manje baba. Seliyinsuku. Baba. Mina baba futhi ngiyakuchazela. Ngihlala kanjani, kanjani. Ubaba baba. Mina enesithembu enazo zonke iy'mali, eneloya wayenezinto baba before ubulawa izinto, wayesezitshene ababa ukuthi itheni izosoloba babo ubaba. Mina nje ngishiye nje manje baba, bethi ngabe isami nababa, ibhizinisi ami baba, ama-truck ami baba, umuzi, kodwa baba ngoba izinto ngambulala ubaba, ngambulala. Ngicela ungakubemi konke kuwena lokho. Bangafelwa iphutha lakho nawe. Semsababa baba, ngambulala ubaba. Mina baba anginabazali, ngana 6 years, 6 years baba, sayingane kakhulu. Ngafika la ephupeni baba, axoxa omunye ugogo angibonisa nakhu buya noNgobese baba, uNgobese sebuza, uNgobese lwela baba le, uNgobese. Ngobese. Ngobese. Ngobese baba. Ngobese. Wangitshela mazi Ngobese baba. Ngiyamazi Ngobese. Qala amakhakhi akini kwakumsebenzi wani? Ukanjani? Ubaba enama-truck nawokuthutha iy'nyama, wokuthutha amanzi baba, wonke ama-truck ongawacabanga nayo baba. Baba, ungitshela ukuthi uGasa noNgobese babehlangene ngokuthi Bafo, ungangitsheli ukuthi umfweni bafo badla imali yami nama-truck ami bafo, besisami bafo, ungangitsheli leyo nto bafo. Cha Sitho. Ehlisa umoya Sitho. Sikhuluma ngomuntu ongasekho. Bafo, ungangitsheli ngehlisa umoya bafo. Bafo, lo Ngobese wena bafo ukephi? Uke bafo mbambe zami zandla bafo. Yazi bafo. Kahle kahle bafo. Nginje nje bafo. Ibona bafo. Futhi abantu ababulala ubaba. Hayi kahle Spijo. Ugasa bafo. Spijo kahle. Belungu bese bafo. Kahle Spijo. Bafo ungathi angahle bafo. Ungathi angahle bafo. Abazali bami laba bashona. Somthola lo. Somthola ungobese. Bafo. Eh. Bafo hamba ungifunele ungobese bafo. Somthola ungobese. Hamba ufuna ungobese bafo. Somthola. Bafo ungishiya kancane bafuna ungobese bafo. Asikahle abantu abangasakazi. Nje nje njengabo mina. Wa! Awawutholi. Kodwa-ke akikho lapho ngakubona. Oh ngibonaphi? Ubaleka. Ngibalekelani? Ingane yakagasa. Yeah. Awu uyatrenda shame. On social media awu uyatrenda shame. Yabo kube nguwena ngabe ngiyi-celebrate ngihamba nje ngiyazizwa. Ubalekela intombazane. Ay come on man. Come on. Lapha msilokhu usenza lava lava mina. Uqala ngikusaba ubaba uZola. Ngena phinde kwamukhuza wena. Wena ingenaphi yakho? Yabo okwami nawe nokwakho akufani. Mina into engitshela yona hambe kuleya ngane futhi uyayithanda. Nawe hambe kumakhuza umtshana uzomthanda. Eh ngeke mina ngikhuluma nawe ngikutshela ngimdala. Hamba uye kuleya ngane umtshele ukuthi uyayithanda. Okay, uba mdala mina na. Imina. Ingane ibukela kwa. Kumuntu omdala nawe uyabona. Shuthi umuntu omdala aqale. Hayi phela musu ukugagamela hamba wena kuqala ngoba ngisho ukuthi hamba wena. Hamba ah. Hawu. He, hayibo. Nangu lo mfana weseleb. Eh waduma lo mfana. Hawu madoda. Lo mfana wesolo yo social media. Hawu, nango bese bafo plastic. Yabona ke abafundisi bama. Eh madoda. Hawu, kodwa ngikho lapho. Ngiyanizwa phela nilokhu nikhuluma ngezothando. Yazini ngisheshe nginixoxele kusa early. Yenze niphumelele. Nidinga mina kule nto le. Nidinga umfundisi wangempela. Awuqeda imali zabantu basicela singathemba wena. Never. Kodwa okay, lalela mfana wami, lalela, lalela. Nginezithiphu yangempela. Yabo wena ukuze uzoyithola le ngane yakagasa, ine-six pack yamadanono kanye ne-stock sweet. And for wena-ke ngobese, ngobese. Yazini, gqoka kahle boy, gqoka kahle, ube muhle. Uyeke ukuhlanya futhi. Uyeke ukuhlanya. Mase-ke yabo umakhuzwayo, fike umuthi gaxabeze nge-honeymoon mase nigcina ngomshado. Nithini? Ukhulumeni nonsense baba hamba. Hawu, Hey hey. Okay, yazini imahhala. Yeah, for free. Keep the change futhi. Keep the change. Hayi abafundisi bamanga. Hayi hayi hayi. Ade babeyidla iminikelo yabantu. Hayi cha. Salapha hambe kumakhuzwayo. Makhuzwayo. Eh, Oh, makhuzwayo. hayi sambe phela. Hawu. Hawu, ngane yakagasi. Akusho, uphi ubaba omncane wakho? Uma ungibona mina ngibe ngubaba omncane. Hayi, hayi, hayi. Cha, ukuthi alibambe ucingo lo muntu lo. Alibambe ucingo. Manje ngihlakanaphi mina? Ngifuna ungiphathele umlayezo, umtshele ukuthi ngifuna Angihambi nje mina ngiphatha imilayezo yabantu. kodwa umtshele ukuthi ngifuna imali yami. Ngenza manje mana idlaleli. Sihlole nje ukubamba imessage into encane. Yes, yeah. Yabona ke mfana wami masifika lapha angifuni ufike ushawe gwababa. Uya ngane yakho mase uzama ungibizela umakhuzwayo. Yes? Sibaphezulu sibaphezulu yonke into ibiqonda. Ubona kanjani? Hayi ngibona ku-right-ke plus namhlanje ngizizwa ngi-fresh ngizongena kuyona la. Bomba ngifika nje makhuzwayo sithandwa sami umuntu wami yabona-ke lapho uyobe seyikhothamela mina uyobe sethi kanje hawu baba ungayenzeki lento yakho bayigwala asambe ya hayi yabona-ke manje siyakhala ngempela-ke Ngibona manje mina sengifikelwe enye into nje. Hayi hayi ngeke ungitshele phela uzushawa igwaba bese sifikile. Hhayi kulungile mina ngizoyibona ngelinye ilanga. Uwena namhlanje ozoya. Hawu. Mina ngizokulinda lapha phezulu. What? Hey, hey, what? Qonqo. Ngobese wena lo Yeah, in the flesh ngizofuna umakhuzwayo. Nesibindi sekuzofuna umakhuzwayo umalume uSpeech ekudinele. USpeech kuyini khona lokho? Yinja noma yini le? Ake sabike izinja mina. He ngifuna uyisho lento phambi kwaSpeech ngisawumuza umalume uSpeech manje. Ah, bomlando bothi ngisigora. He ngifuna uyiphinde leyo nkulumo oyishilo. Uphathe nomakhuzwayo. Ngisebenzisa yini? USpeech obani mina? Izinja zami zona lezo. Akusheshe phela. Mnumzane, ukuba nguwena mina ngaba ngisekho la ngoba malume Speech uyanqumana, wanquma ngisho abazali bakhe. Wena ungaba yini-ke kuyena? Wangisabisi mina ngezinja. Uyogcina kwabangani bakhe futhi ukwenza lokho, hhayi la kumina. Ihe, siyabona. Kuyini bathi bamsaba kawo lesipethu, kuyini khona lokho? Ubulongo bese loyo. Eh, ngimtshelile nangi Uye lo. ungomela uyena nangu. Eh, wena osala, wena osala. Ubonakala makuzwayo. Uzotrenda namhlanje bafo. Hawu Ngobese, wagijima kwenze njani? Hayi hayi, ungawari. Ade ngishaya imarathon, ngifuna ukuncipha. Unamanga ubebalekela umakuzwayo. Hawu, wewe. Eh, abo manje noma kuthiwa nangilalela. Ngabe nikho la nikhona. Bo, hawu. Hey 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 hey. hey. Yazi, ngiyanizwa nje niyakhuluma niyangihleka. Niyazi ukuthi ngibalekelani. Angibalekeleli uMakhuzwayo. USpeech ufuna ukungibulala, akasani naSpeech mina noma yini nje noma yini mina leyo. Speech. Hey, balekele la ndoda. Hey, iyabulala. Yazini, ngineqhinga ukuze sizokwazi ukungena laphaya, yabo lapha kaGasa. Kumele sigqokise okwamantombazane. Khona abantu bengeke besibone ukuthi kahle ithini laba, yabo. Mase mina khona ngizokwazi ukuya laphaya, ngithathe imali yami, mase nawe ukwazi ukubhenefitha uyitholele umakhuzwayo wakho. Uzosebenza lento yakho. Hayi Themba, wonke amaplani ami ahlezi esebenza. Wazi ukuthini? Avele siyenze. Ah, asambeni. Sala wena nentembele. Ngoba wena ufanele ukuba uPrecious. Hawu kodwa Nkosi. Wena ufanele ukuba uZodwa. Hayi. Zodwa. Zodwa wabantu. Ah. Siya manje isigqoko. Awu kodwa Nkosi. Ngiyayazi angithi iplani esize ngayo lapha anibhayi izinto. Wena uyofuna imali yakho, mina ngithola Makhuzwayo. Mase kuthi mina ngenisa uzolanda iy'nkosa zami neyami. Nina anibhatshazi. Impatshana. Uma ungabalekanga this time, uma ungabalekanga. Angibaleke. Ithi kanje. Kanje. Anishayini i-turn around nginibona. What a beautiful day. Asambeni. Asambe. Ngiyakutshela nge bafezi wayisele yabo leya ngane inhlani baba iyakhiwe baba leya ngane yabo uma sishaya le amabhenga ma inhlani baba leya ngane ivele isishaya lezi mpahla abazi ngisakutshengisa nto manje nabona lokhu ngijaha. Sakhuluma nentombi yami la kwenzakalani? Hayi bo, ngathi intombazane uzokutshela ukuthi nawe unentombi. Oqhashe kuyona bafa. Yazini wena ungijwayela kabi yazi. Hlukana nentombi yami yazi. Okay. Awunantombi phela wena. Unantombi phela wena. Yazini usungijwayela kabi. Hlukana nentombi yami ngoba yotholana la etholana khona. Ancamela itholane la itholana khona. Awungangitsheli leyo nto phela mina. Shake brush. Bakuminxisa bafa. Intombi yakho leya. Intombi yaba. Intombi yakho. Awu leya kagasa. Ulokhu ezenza lela tomponto mina ngizofaka impama. Ulibonile kodwa lela tomponto. Setatazela fana hlekana. Hayi bengihleka lo ukuthi bavele bamencise nje umngcwabo. Ma ngikhulumi nakho. Ngingambona uNgobese. Ngobese. Ayi angimazi nalowo Ngobese. Awu uma ngitayela leso sibongo uNgobe Ngobe. Ubafo yena nimbonanga namhlanje. Hayi angimazi nobafo wakho. Kanti nihlala nithini la nibafana la? Nenzani namahleli la? Niyafana nabhembe beglubhu enzile.